Kristu uyinkosi. Uyabusa. Kristu uyabusa. Uyamkheza. Bingelele usukhaya. Kuyentando bingelele umphathi wohlelo. Ukuze kuthi noma sekuphila isikhathi akukhumbule kahle ukuthi wamnikelela wamhlonipha. Angabe kuyizula la emva kwakho ekudonsa umqhele. Bingelele uAshtikina nifundisi bonke abakhona phakathi kwethu. Bingelele umkhandlu weparish usifunda umpriest. Bingelele usisi wami. Kade nginaye nje ngolwesihlanu ngilele chat space sibizwe uBishop Mculwane. Khona izinto ezifuna ukuzoyidinga nathi. Ngijabule ukuphinde ngikubone. Ngibingelele-ke uSingaye. Ngibingelele uSingaye umntwana womngani wami. Nomama umama gogo yiwele lomntwana. Ngibingelela-ke ngimzwilili uNondaba. Mina okuningi engaphiwa khona ukuthula ngokuwa. Kunemhlangano yethu Nondaba esihambe kuyo nomama Mathuma. Kwesinye isikhathi uthi uzokhuluma kodwa lokho uzokhuluma usukelela into. Asafika ithuba lami kuyithulele. Ngoba ngenkathi ngigcina ukuzama ukuthula uqamba iculo ngo-1991 ngahlaliswa phansi kabuhlungu. Kwathiwa isisu sigcwele umoya. Bayibeka ngesingisi kwathiwa constipated. Ukuthi indlela engaqala ngayo nami ngabona ukuthi nami ayihambisani. So ukuthi-ke ubhesukuye masengizokhuluma. Ngoba angifolo ukuthi abakayindlela abezokwelekelela. Kodwa ngibona ngisivumelene. Sivumelane ngokuthi asizusheshe celebrate. So namanje celebrate sibonga nje ukuthi okwamanje. Kodwa into engiyithandayo eyokuthi noma kune-load shedding somehow nama ngazana ifoni yami iyakwazi ukubona ubuso bami. Angazani ayidingi ngize ngifake i-passport ngivele ngithi ubuso ithi noma ingaboni kodwa ibone cabangeni ukuthi hayi ngazuyela. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe lapha namhlanje. Ngijabula nokuthi uMkhulu waseBroadway ngenkathi ubaba Philips la eNewcroft masihamba sesikoleni sasivula khona ngelinye igqibelo sizokuyibona. Kunesizwa lapha ngalezankathi kwathiwa ngazoqiniso uqinisathe ngomkhohleli wayiva kodwa wayengavile engamthindanga. Wakumele aqala kuthini thindimele ukuze akwazi ukuvila. So ngiyajabula kakhulu isikole sakwamkhevu siyasakhiwa sesihlala lapha thina. Sakhiwa sakelwa sesivele
namhlanje sekwagcwala imizi ngenkathi sifika thina kwangekho lutho kwakuyithi ne-foundation yabantu hlezi ne-lookout ngezansi nenkwali engagcina ngingafikanga ukudla kuyo. Size lapha ukuzohlonipha umntanenkosi, ukuzobonga ngesandla sakho esiphayo. Mina kuzo zonke sonke isikhathi sengikwaze ngaso Mageba, ngikwazi umuntu oyithobile ongayiphakamisanga kwayena ezweni la abantu bethanda ukukhothwa, bethanda ukuphakanyelwa, befisa ukuthi uma befika endaweni ubukwe bona, uzulwe bona. Ngibonga ukuyithoba kwakho naphakathi kwethu kusindekanye. Ngibonge isandla sakho esiphayo, sibonge nomama ngoba angaba i-influence engeyinhle, hayi ukudla kwey'ngane zami, kodwa ngenxa yokuthi umama naye uwubambo lwami lwangempela, uyaluqondisisa ubizo lwakho ukuze naye akuxhase ngazo zonke iy'khathi, ukuthi kulokho inhliziyo yakho efisa ukwenza naye akusekele. Awubongwa-ke ngoba uyigcelele, awubongwa futhi ngoba wasekuqaleni unikela ngoba ufuna ukubongwa. Ubongwa ngoba sifisa ukukunikeza amandla ukuthi uqhubekele phambili. Lokhu okuhle okwenze St. ukuthi ukwenze nakwabanye. Ngingane umfundisi, ngikhule ngazi ukuthi amaphorishi awanamali, ikakhulukazi la wethu awanamali, ayaswela, ikakhulukazi lesikhathi la lemisebenzi ingekho. Siphuma esikhathini esinzima se-COVID, esiqothule amabhizinisi, saqothula imisebenzi, kwancipha ama-income abantu, ngoba ikakhulukazi thina abantu abamnyama umuntu ngamunye iholo lakhe libheke umndeni omkhulu, hhayi kuphela lowakhe, ngisho iy'hlobo nomakhelwane. Ama-parish ethu uyawazi ukuthi uma uthi akunikelwe kwenziwe ukuthi abantu bayakhala balandile ngoba hhayi ngoba bethishana, kodwa ingoba ngempela akukho. Ngakho okwenzile nokwenzayo kuyisibusiso, hhayi nje kuyisibusiso kithi sonke. Nesifundo sokuthi noma ngabe ungakanani unako, nikela kulabo abaswele nawe. Ngesikhathi kulabo
baswele nawe nawe uswele. Ngize la ngithi ngifisa ukukhuluma ngenye indlela. Kodwa mangilalela u-Archdeacon ekhuluma ngencwadi kaPawulu, ngingacabanga ngenye indlela ukuthi kahle kahle uPawulu ekhuluma nabaseKorinte wayengadingi ukukhuluma nabo ngokunikela kwabo, wayebachazela inqubomgomo yebandla emphakathini. Ngoba akathi nikelelani emkhonza nabo, uthi nikelelani abantu abaswele ukuze nivuselele kubo ukholo lwabo. Siphile ekhathini ngakela lapho abantu beqhakambisa izinto zalelizwe, material things, baqhakambisa iy'moto abahamba ngazo, izindlu abahlala kuzona, iy'mpahla abay'gqokayo, baqhakambise utshwala abaphuzayo. But what is this happening? One day, eventually, ziyaphelele nawe uyaphela ahamba. Phenduka uthule. Umphefumulo wakho seluphelile. Mhlawumbe yajabula inyama ngoba isisu isiwuthule. Inkinga yemphefumulo yokuyibona uphefumulo. But esikhathini la abantu bendalo beqhakambisa izinto ey'dlulayo. Abantu abashihlala nabo siyazibona izinto abazenzayo, indlela abaphila ngayo, nezinto abayibona njengezinto ey'balulekile ukwenzayo. Asithi umuntu akakayijabulisi ngamandla ey'thukuthuku zakhe, kodwa sithi akube khona ukuyithiba nokucabangela ukuthi konke nakho asikusongeli, asifisele okubi masithi kudlula, kodwa sithi okunye kwabo kwabele labo abaswele nawo. Akukho la eBhayibhelini kuthiwa khona hayi uNkulunkulu eselakhela abantu wathi hambani nigcwalise umhlaba nihlupheke nonke. Wathi nginika amandla phezu kwabo konke ebazi ukuthi abanye bazosebenza ukwedlula abanye, abanye bazophumelela ukwedlula abanye. Wasesinika unembeza ukuthi la ubona ukuthi uswelakele khona, faka isandla. Waze wavula lezandla ey'fakazisa lokho ukuze siyabantu siphile sazi ukuthi ukulandela ingcebo, pursuit of wealth is not an end in itself. It's only a means to an end. But lana kulokhlaliseni bona abantu bakhonza ingcebo njengoNkulunkulu uqobo. Akhonza lokana kube uNkulunkulu uqobo kuyena. Ngakho abantu bayifuna ingcebo, bafuna ukuba notho ngazo zonke iy'ndlela ezinhle nezimbi, ikakhulukazi ezimbi. Bebe beney'nhloso ezingezinhle zalo konke lokhu abakufunayo.
ngesizathu salokho abantu bayifuna ingcebo ukuze bona bakhonzwe, hhayi ngahlonipha ukuhlonipha yelini lwethu engcono, bafuna ukukhonzwa ngabangani, bafune ukuba yithixo ngoluqobo. Kube sengathi ingcebo ikwenza ubaluleke, hhayi okwenza ngayo yona uqobo ikwenza ubaluleke. Ngena lana amahlobo afuthekile ukuphumelela ngakufakuyisi ngaleso sikhathi thina sihlonipha umuntu noma ngabe kunokuncane kangakanani. Bakela awusoyizigcina kuwumuntu ofuzayo, iy'celo zikhona emhlabeni, iy'celo zikhona, iy'celo hhayi kabuyele noma kabilakalomnyama kayiy'celo phela abanye banabo loku abanabo bayafuza. Iy'celo yilezi ezaziyo ukuthi isizukulwane sami sesithathu sobe sinothile singaswele lutho noma ngabe kungenzekani ngeke baswele. Mawubona umnotho usezandleni zabamhlophe uwenza ukhungatheke, because nabo wayekwenzelela bakwazi ukuthi bakhiphe ngapha bafake esifundweni balekelele. Ngakho ukunotha kukodwa akuloni ingalo. Inkinga iba sekhaleni umnotho ufuna kanjani, ukhonzelani, nokuthi usebenziselani. Nathi ehlukanisa umuntu onotho olufanele nonotho olungafanele. Yila sifike sibone khona ukuthi unhloboni yomuntu. Ngakho-ke kumele nathi masixhumana nawe senze njani, ngoba bakhona nabanikelayo nabanikela esontweni benikele ukuthi babone, banikele ukuthi baqonde, banikele ukuthi ube nesikhundla ngenxa yokunikela. Lapho awunikeli ngenhliziyo yakho, unikele ukuthi kukhona okufunayo. Unikela kukhona okufunayo. Omunye ubethi ngiyanikela uyazi ukuthi uyolusizo, hhayi lo onikela ngoba befuna thina simnqobe manje la sihlezi naye simbone simphakamele mayingene esontweni ibele isumulo ngoba ubenikela mtshele ukuthi uhlale lapha nami sefika banikela abafundi nesonto nalo seliyingxenye yalokukhalambisa ingcebo yalo mhlaba ngokwalo mhlaba. Ngakho njengoba selapha namuhla sizofisa ukuthi Mageba nabanye siyanxusa ukuthi ungapheli amandla kwethu, qhubekele phambili, ngoba lokho kwenzayo
uqhakambisa iqhaza lebandla emphakathini ngoba ibandla akuzona lezi mphonga amalungalo nabantu abalakhele ngoba ibandla lalikhonela labo abangena nalomnyango kuphela ngaba nomsebenzi sezokuphuma yilo ewenza ngaphandle kwalamadeke ukuthuthukisa labantu ukubakhulumela ezikhathini zabo zobunzima nokubalekelela ukubabonisa indlela okumele bahambe ngayo. Yingakho amabandla ekhulekela iy'ngane maziyobhala ama-exam, ekhulekela iy'ngane masey'thola iziqu, elekelela abantu abahlwempu, evula amagceke makungangodlame njengoba kalula bakhona ngaphambili. Amasonto avula amagceke ukuze abantu bazokhosela la ngoba uma sebesendaweni ephephile. Ngakho ibandla aliphileli lona, liphelela yonke leliphefumulela ngaphandle nalabo abangakholwa ukuthi bona bayalidinga izwi likaNkulunkulu. Kodwa mawuthatha nje Mageba lo mnikelo wenzile uyakhipha imisebenzi noma ngabe umnakela kangakanani noma ngabe ithatha isikhathi esingakanani, kodwa uyakhipha. Kwakhona abantu emakhaya abakwazi ukufika nesiko, ayikho into eletha ukujabula empilweni yomuntu osekhulile njengokumazi ukufika ekhaya nesinkwa noshukela nobisi iy'ngane ilaleli. Umuntu angakwazi ukwenza lokho isithunzi sakhe sishabalala. Kuma-social media siyayihlekise ngalo lokhu, thole izinsuku ngasebenzi ngoba ngabe balahleka idanoni ngena mina. Uma ngithi ngilambile kuthiwe ukulabalaja umsebenzi bathi suke ngqobole. Iqiniso elokuthi isithunzi sakho emndenini ungakwazi ukwenza izinto olindele ukuthi uzenze njengomuntu omdala siyashabalala. Ngakho ukwazi ukulekelela isonto ukwakha iy'ndoka zokuyela, leyo msebenzi eyakhiwa ngusomontileka ilekelela imindeni ethize ukuthi ilayivile. Labo bantu abebesebenza la bahlala bekhumbula ukuthi lokhu esakuthola esakwazi ukwenza emakhaya kwakungena imali ukuthi sasenza ukuthi esontweni. Kodwa ngekayiphephisa isonto uba khona abalimi umphephisa umfundisi, uliphephisa ibandla la ingele ukuzikwazi ukungena esontweni zibambe ibandla. Ngabe sihlezi la siloyo sikhethe inyanga ukuba bezingekho ngoba ungavele kuyikhampeni nje okunye kuqamela phakathi okuphuma ngaleyo mnyango sale sishaqekile kwenzela manje. Kodwa ngenxa yokuthi zikhona amela ibandla isonto kungaba yelomphakathi kodwa yindawo ehloniphekile ekumele ihlonishwe fana nesikole ekumele ihlonishwe. Abantu kufanele esontweni, kufanele esikoleni engathithi usethaveni. Ngakho siyabonga kakhulu nalo okwenzile Mageba. Sifisa ukuthi uNkulunkulu akubusise kaningi uqhubeke kube yisibonelo
bonke nathi esilomkhakha esiboni sisithembele nathi kuloko esikwazi ukwenza nalabo esikwazi ubagqugquzela ukuthi yebhayikazi injila kuzophila bengikhayanje ikweli kantishi yazi ungaye ukhiphe ku-200,000 faka solar panel ufake ne-inverter nalomsindo wamayinjini yokubekho nalo diesel obekuhlala uthengwa ukuze injini irane uyaphela. So awukhontributile laphana thenga ama-solar panel ufake i-inverter isonto lingabiinkinga. So baningi abantu esingakwazi ukuthi siba-influence emkhakheni ngemkhakha including ukwelekelela amabandla ukuthi axhase iy'ngane zifunde. Kwesinye isikhathi ikhona i-NSFAS kodwa ayikwazi i-NSFAS ayiphumi uma ngiyokwenza u-first year e-university, ayiphumi kulo 6 months wokuqala. Kulo 6 months wokuqala iy'ngane zisuke zingenandawo yokuhlala, zingenamudla, zingena-stationary, ziqalekile and abanye abantwana bathola behlala ey'ndaweni ezingaphephile ikakhulukazi abantwana amantombazane. Ziningi izinto esingazenza just alleviate leyo nkinga ukuze manje bephuma abantwana bebandla bema-university sazi ukuthi akukhona umncane esiqokelelayo ukuthi hayi masiyazi ukuthi umntwana kamabani uyahlupheka njalo ngenyanga until i-NSFAS ikhokhe. So lelo lesitinamo 500 rand ukuthola ukudla imali usunazo ama-assignment kwabhala kanjani akesithi kancane. Abantwana bamantombazane badinga lezi things ze-hygiene sikwazi ukubalekelela. These things can't be taboo because zi-affecta abantwana abakhonza khona la nabanye abangakhonzi lana nomyefethu ukuthi isonto liyakwazi ukukhontributa ekubuyiseni isithunzi nokuhlonipheka kwakhe. Ngekakhohlwe ukuthi isonto ngenkathi lingamazi lakwazi ukuphakamela lamele isithunzi sakhe. So lokho kwenzayo abantwana kuyisibonakaliso, kuyisiboniso esihle, kuyinto enhle kumele siyithokozele kakhulu. Sifisa ukuthi uqhubekele phambili ukuze uqhubekele phambili uNkulunkulu akahlale ekusisa. Nathi ngokwamandla esinawo kukhona esikwenzayo, kukhona okuningi futhi esingakwenza. Kodwa uma usabusisekile leso sibusiso senze siphindaphindeke ngokuthi ulekelele labo esizobamenda sibafunde. Ngoba ngalokho sokwazi ukuthi sibonise abantwana ikakhulukazi abantu abasha ukuthi i-pursuit of wealth as an end in itself, the edification of wealth and abuse of wealth yinto ekumele siyithele ngamanzi, need to discourage it. Ngoba even if we try, you know when you come to people
i-profit zonke ezizenzayo yonke leyo nto esinayo lakuxhwala bathengayo iy'mali ezibizayo ey'thengayo leyo mali ayithuthukisi ngisho nomphakathi ohlala ophuma kuwoyo ihamba iye e-Italy straight ayigibeli ihamba ebhaloni eqala ihambela ebhaloni ihamba nge-EFT futhi ziyibheka le mali ehambeni within a split of a second le mali isise-Italy isise-France thina base-South Africa esizeni lutho but ukuba besikwazi ukufunda labo abadingayo besokwazi ukuthi awukhona esikuhlwanyelayo emphakathini yethu ukuze abantu bakithi babe nethemba lesasa ukuthi kuzoba ngcono. Ngakho-ke sengiphothula ngihlala ngithi-ke mina ngile inkinga ey'ntathu. Eyokuqala ngizalwa umfundisi, eyesibili ngaqeqeshwa njengothisha, eyesithathu ngisemkhakheni wepolitiki. Abo i-3 laba bantu bakabona umuntu oyedwa nababili bafuna ukukhuluma. So angiphothuleke ngokuthi inkosi ibusise mfowethu. Sithokoze kakhulu ukuthi uNondaba Sinene ukuthi sizomungaza fale nansi sizomungaza asizanga uzokwenza umuntu sizomungaza ngomuntu sokwenzayo sifisele ukuthi uNkulunkulu akwandisele